Hallelujah. Hallelujah. Yezwa bazathi kuzoshumayeleka manje lokholo luyangiphinda. So ngifuna izwi liphume kahle bomgama lenkosi. Angithathe ithuba bazane ngibingelela umkhulu wethoba ubaba umpostoli nomama umanzini egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela kakhulu baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo kakhulu ukuma phambi kwebandla uNkulunkulu akuthembe ngalo. Sibingelele kakhulu umfowethu Lizwi egameni likaJesu nonkosikazi wakhe. Our host ngacela naye bazane simshalele izandla egameni likaJesu. Ngibingelela kakhulu ungaze ngenje kodwa mhlawumbe ngiyoze ngimkhohlwe. Ngibele lonkosikazi wami bazalwane engimthanda kakhulu ngibingelela kakhulu baba nomama udokotela umdletshe ngelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibashayele izandla bazalwane. Ngiyajabula namhlanje ukuthi ngizosho umenzo baba udokotela umdletshe. Ngiyathokoza kakhulu umyeni wami. Ngiyajabula nje kakhulu yabona ngizoshumayela ngempela. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama likaJesu. Ngibingelele abazane bonke bona uBishop Nkosi, ngibingelele noBishop ngapha bese ngibingelela nje nonke basifane. Amen. Ngoba siyaqala ukwazana ngizocela ninganibizi ngamagama bangisuke ngiphethe. Ngiyobiza amakahle ngamagama bese ngiphinda ngibuya okwesibili uma inkosi ivuma. Ngibingelela abafowethu namakhosikazi abo batha ngaphinde ngishiye umama egameni likaJesu. Siyabingelela naye ngekho lapha phakathi kwethu. Ngiyacela bazane sithatha amabhayibheli ethu sivuleni uGenesis chapter number 35. Verse number 16 to verse number 18. Genesis chapter number 35, verse number 16 to verse number 18. Njengoba ngivele ngiyikhulume le nto ngoba mhlawumbe khona uNkulunkulu afuna ukumsiza ngoba ilokhu ikhona nje emoyeni wami lo ngenile lapha phakathi nendawo. Kuyisikhathi kumele ukugade
ukuphakamiselwa kwilevel ephezulu, ngoba abanye abakuphakamisayo abakuphakamisela ukuthi ube mkhulu, kodwa bakuphakamisela ukuthi bakubulale. Kunama-position esiphakamisela kuwo, sigcotshelwe kuwo, kanti lawo ma-position esiphakamiselwa kuwo noma esigcotshelwa kuwo ukuthi siyofa kuwona. Alibonge igama lenkosi. Uma ngizoyichaza mhlesimbe kafishane lento, uDavid walala nonkosikazi womuntu, walala nomka Uriya. Khona bazalwane, lithi iBhayibheli uthe emelele nomka Uriya wabona ukuthi usenze icala, ulale nonkosikazi wenye indoda. Lithi iBhayibheli afakwe imendlela ayoba yichief yempi, ngoba uma ubekwa ngaphambili empini, umuntu obekwa ngaphambili empini umuntu osekhaleni lempi, umuntu okuyena oyiholayo yonke impi eza emva kwakhe. Wajabula uRiya, jabulela ukuthi usepromotiwe neholo selizoba likhulu, kanti akazi ukuthi kwenza uzungu lokuthi hafu. Ikhona bazalwane, ezinye iy'khundla kufanele ukuyihlele kamwe. Angazi khuluma noba ngiyadlula mina, ngizokhuluma nge-tribe of Benjamin. Khona bazalwane, ezinye iy'khundla akuzona ukuthi uyijabulele, kodwa kufanele uqale ubuze uNkulunkulu ukuthi umphetho walesi sikhundla uyaphi, ngoba singakufaka kuphostoli kanti lokhu kuphostoli kuyokubulala. Wajabule obekwa ngaphambili kwempi, kanti umkhonto wokuqala ozokhishwa uzofika umshaye afi, wafa naso isikhundla. Khona bazalwane, akeve inkinga umzalwane uthanda isikhundla, ngoba ayiso isikhundla esimbulalayo. Wabona iy'mendlela la zikhula, kanti akaboni ukuthi zikhula nokufa. Lesikhathi kukhula iy'mendlela nethuna limbeka liya phansi. Uyabona uma ungayikholwa lento, uDariyu uma ufunda uDaniel chapter number 6, uDariyu kwafika ikhabhinethi yathi sicela ukuthi manje ungabisaba inkomo, ungabisaba ichief, kodwa ukhonze ube uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wabona ephakanyiswa ukuthi sengizokhonza bonke abantu bazophuleka kumina. Wajabula, kanti akazi ukuthi kwenziwa uzungu lokuthi kubulawa udibi lakhe owumngani wakhe uDaniel. Lithi iBhayibheli uthe esekhonzwa uDariyu esemkhulu, wakhipha naye isiluleko noma wakhipha umyalezo ukuthi wabhala umyalezo waze wasayina ukuthi uzokhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kaDariyu uzothathwa aphontswe emphandeni wengonyama. Lithi iBhayibheli wasayina, kanti akazi ukuthi abantu bamenzela uzungu ukuthi kufe lo oseduzane kwakhe, ngoba uDaniel kade ethandwa nguDariyu. Wajabulela ukuthi uyaphakanyiswa ukuthi uzokhonzwa, kanti bamenzela uzungu ukuthi asuse lo oseduzane kwakhe. Ikhona bazalwane, angazi ngisiza bani, kodwa bengidlula nje. Alibonge igama lenkosi. Makhona ongasifundela 16 kuya 18 bese sivele siyashumayela siyathandaza. Genesis 35. Amen bazalwane. Ncwadi kaGenesis chapter 35 soqala verse 16. Base besuka eBethel. Kwakuseyibangana ukuya eEufrate. uRaheli wayesebeletha, wabeletha enemihelo enzima. Wathi esenemihelo enzima, umbelethisi wathi kuye, ungesabi, ngokuba uzakuba nenye indodana futhi. Akwesithi futhi. Verse 18. Amen. Usuza kuphuma umphefumulo wakhe, ngokuba wafa, waqamba igama lakhe ngokuthi uBenoni, kepha uyise wamqamba ngokuthi uBenjamini. Baba busisa izwi lakho, sasikhuluma ngaleso ngelihlika lomfowethu Jesu Kristu sibasetha. Amen. Amen. Isihloko bazalwane engizokhuluma ngaso sithi a tribe that fight for survival. Alibonga igama lenkosi. A tribe that fight for survival. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu ezobuyisa inkazimulo yakhe kumuntu,
wazikhethela isizwe azobuyisa ngaso inkazimulo yakhe kumuntu. Alibonge igama lenkosi. Wazikhethela isizwe saka-Israyeli. Uma kuzovela u-Israyeli uqala kuvela u-Abraham la ekusunguleka khona kahle u-Israyeli. Uqale kuvela u-Abraham, Abraham ezalwa uThera, uThera naye ezalwe esemdala ubaba wakhe wamqamba ngokuthi Thera. Leli gama elithi Thera lisho delay. Alibonge igama lenkosi. So lento ye-delay yahlala ngisho naphezu kwempilo ka-Abraham. No-Abraham wathola iy'ngane esemdala. Iyophumelela noma iyofika ngedelay, ayikho into yovele iqhamuke kungabanga khona idelay ngenxa yegama elibekwe phezu kwempilo yakho. Alibonge igama lenkosi. Ngoba nalento yamagama ibalulekile. Lithi iBhayibheli wayithola-ke iy'ngane u-Abraham esemdala, nazo zaqhubeka zathola iy'ngane nazo sezindala. Futhi lento yayihamba nje yahamba, ilokhu ihamba nje ihamba. Alibonge igama lenkosi. Akekho owayezala kungabanga khona ihibe. Mengashadanga owesifazane ongabathola abantwana uNkulunkulu enza ummangaliso, kuba khona nje into ezothi ayidilele ngenxa yegama elanikezwa umkhulu wabo uThera, elithi yonke into yempumelelo efanele ifike empilweni yakho fanele ifike through idelay. Alibonge igama lenkosi. Now lithi iBhayibheli ke uma uIsaka uzala iy'ngane ezamawele, uzala uJakobe, uzala nomfowabo u-Esawu. Liyaqhubeka-ke iBhayibheli liyasitshela ukuthi uJakobe watshontsha isibusiso sikamfowabo, wabalekela endlini kaLabani. Uma efika endlini kaLabani ngenxa yokuthi uhamba nesibusiso, ufika endlini kaLabani, izinto zikaLabani azihambi kahle, izimvu zizali, insimi iyabheda. Kodwa uma sekufika umuntu ohamba nesibusiso, zonke izinto zabuyela esimeni. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma uJakobe esefuna ukusuka endlini kaLabani ngenxa yokuthi uJakobe naye uthe mefika kwakhona izinto uLabani amnikeza zona zakhula zadlula lezi zikaLabani. Selithi iBhayibheli uma uJakobe esefuna ukusuka, uLabani uyanqaba uthi no, ngiyacela ukuthi ungangishiyi ngoba I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. Ngoba kunabantu engafanele kuvume ukuthi bahambe empilweni yakho, bahambe beza nesibusiso, uma bahamba naso. Lithi iBhayibheli wancenga, kodwa ngenxa yokuthi icebo likaNkulunkulu akamfuni ukuthi aphelele eyisebenzi noma eyinceku kaLabani, uNkulunkulu wenza amasu wokuba amkhiphe. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli waphuma wafuna ukubuyisana nomfowabo. Lithi iBhayibheli uma esebuyisene nomfowabo, naw sekuyaqala-ke kuzaleka isizwe sika-Israyeli. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli endlini kaLabani wafika wathola amakhosikazi amabili, wathola uLeya, wathola uRaheli. Alibonge igama lenkosi. uLeya wayebathola abantwana, uRaheli lithi iBhayibheli isibeletho wayengenaso, hayi ukuthi sasikhona sivaliwe njengesikahana, kodwa yena wayeyinyumba ngempela. Alibonge igama lenkosi. Okusithi ithemba lokuthi uRaheli abathola abantwana lalingasekho. Alibonge igama lenkosi. Ngenxa yokuthi hayi ukuthi sasivaliwe, kodwa isona esasingekho. Oh, glory to Jesus. Hayi ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu wayevalile noma ethule njengakuhana, kodwa isibeletho sokuhlala ingane sasingekho. Kodwa lo aphambaniswele yena omshada kuqala engafuni yena. Lithi iBhayibheli wathi mayifika endlini kaLabani wabona intombi ehle uRaheli kanti incane. Kanti la esizweni sikaLabani akashadi usisi omncane omdala engashadile. Lithi iBhayibheli naye akaphambanisela njengoba naye aphambanisela umfowabo isibusiso. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma ephambaniselwa amakhosikazi wangena engubeni naleyo qala. Lithi iBhayibheli uma ephaphama ekuseni angiyena le akade eyifunile. Lithi iBhayibheli kwafanele asebenze futhi another 7 years ukuze athole uRaheli. Kanti usebenzela into engeke izimnikeza abantwana ngoba ayinaso isibeletho.
kanti uNkulunkulu uneplani ngento engenalutho, ngoba uJehova unalo iplani kumuntu engeke kuze kuphume lutho kuye. Yabona lo abantu sebeshilo ukuthi ayisekho into iphume enhle kulo muntu. uNkulunkulu unalo iplani ngaloyo muntu. Andibonge igama lenkosi. Now lithi ke iBhayibheli uma ezala uRachel, lithi iBhayibheli waqala wazala uReuben. Andibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma ezala uReuben saqala sakheka isizwe sika-Israyeli, the 12 sons of Jacob. Andibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wazala kwafika isikhathi la uNkulunkulu emkhumbula khona uRachel. Andibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli umkhumbula nje uRachel, umkhumbula enganeni ye-11. Lithi iBhayibheli yazalwa ingane ye-11 bese kuthi kwesi-12 sekuzalwa ingane yokugcina ogama layo linguBenjamini. Alibonge igama lenkosi. Now ke laba besengeleni esuke eFrata behamba beya eBethel beyokwenzela uNkulunkulu i-altare khona. Alibonge igama lenkosi. Kanti bahamba nje dokotela ungikhumbulele mfethu ngikuzwe udlale nje ngempela. Bahamba babudokotela uRachel ukhulelwe. And njengoba behamba uRachel hayi ukuthi unezinyanga ezintathu, kodwa usenyangeni yesi-9 la khona ingane singaphuma noma yini. Kodwa basohambeni abanandaba ukuthi ingane ingaphuma noma yini, kodwa khona basohambeni babheke kuNkulunkulu. Andibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma behamba lithi izwi likaNkulunkulu uma befika eBethel, uma bengakafiki eBethel, lithi iBhayibheli uNkulunkulu bamakhela khona sebefikile eBethel i-altare. Now uma sekufanele basukeke ukuya futhi eFrata, lithi iBhayibheli bengakasuki ngoba iBethel indawo kaNkulunkulu. Endaweni kaNkulunkulu ila kuzala khona izinto. Lithi iBhayibheli wake walala uJakobe walala etsheni. Lithi iBhayibheli uthembe eqambele etsheni wabona umkhwelo. Iy'ngilosi zayingehli zenyuka kodwa zayinyuka zehla. Ngamanye amazwi kusho ukuthi zayisuka nomkhuleko nomthandazo kaJakobe ziwuyise enkosini, ebese yisuka nempendulo enkosini ziza phansi. Ukube zayisuka ezulwini kakufanele lithi iBhayibheli zazehla zenyuka, kodwa sizwa sithi zayiphuphuka ebese zehla. Ngoba bazalwane lethi sitshela ukuthi ayikho into enyakaza ezulwini, ingekho into esekenyakaza emhlabeni akaphendula uNkulunkulu. Kungeke sike sakhuluma emhlabeni ulinda thina ukuze aphendule ingelosi. Ingakho phela uDavide athi wena Nkulunkulu uyalezile ingelosi ukuba zingibambe ngesandla, zingibambelane ngesandla, zingibambele ukuthi ilinde mina ukuthi ngikhulume. Lesikhathi ngikhuluma ebese ziyabuye ziyosho ukuthi nangu baba uthi wathi ebese ziyehla. Zingahambi zodwa kodwa zihamba nomthandazo, zingahambi zodwa zihamba ney'mpendulo zomthandazo. Oh, can I preach like I feel right now? Can I preach like I feel right now? Lithi iBhayibheli zayikhuphuka zehla. Lesikhathi zehla ngey'mpendulo. Hayi! Ngonikhona abasabana. Kwangazi ukuthi zazehla nempendulo yesibelethe sasivaliwe. Hayi! Ukuthi wena usibona singekho kanti amazulu asibona sikhona. Noma lokho sikubona kungekho emhlabeni, amazulu akubona kukhona. Lokhu singakuboni ngamehlo enyama, amazulu akubona kukhona. Wayecabanga ukuthi uqamele etsheni nje kanti akazi ukuthi uzolanda impendulo. Kanti naleli eqamele kulo kanti uKristu Jesu ubengithanda ubengithanda kuye uyaphendula, ubengithanda kuye uyalalela ebese yaphendula. Ulinda wena ubengithanda, ulinda wena uthi ubengithanda, wathi wabengithanda uyaphendula.
wona sipendulo ukhona lena sabanalo asithi masibonele kulo sibene impendulo sasingekho hayi ukuthi sazivale kanti uzothi eqamele uNkulunkulu athuma amagayi nasezulwini afika umdabula isisu kwabheka kwistorage sasezulwini sokuthi asikho yini isibeletho esingasithatha ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuphuca umuntu o-useless anikeza umuntu ozoba useless kwakhona amalazo ezakhishwa kubo zafaka great mena ye-purpose kaNkulunkulu. Ngoba uma ungasivumeli isibeletho sihlala umntwana uNkulunkulu uzobemuka ubesekuphika abanye naNkulunkulu akhuluma uthi abanye uNkulunkulu umntwana usehlezi kumathubhu umntwana uyafa ufa kanjani umntwana Shabalala umntwana ufa ngenxa yokuthi unamabandla kakhulukazi ngiyaxolisa ukukhonza khona the Pentecostal Church is African Gospel where I come from Faith Mission Assemblies of God wathi ayikho into ekuthiwa abaprofethi balalela izinto ezayikhulunywa ngongidokiliza nophendu ngo-2023 kanti uNkulunkulu uthini ngo-2023 salalela into yakhulunywa ngokhiliza u-1964 akuwona u-1964 manje u-2023 sifuna ukuthi uNkulunkulu uthini kulo nyaka bayamthumuza uNkulunkulu bayamthumuza umntwana uhlezi mathuphu abaprofethi abazolala njeni Silokatela maduku naipete sinde yeah This is my fellowship phezulu akabebese osenze mina ngesabuya unejona miyeka jona right unefake ibhluke miyeka ifake right unemashukulu miyeka mashukulu right sifune abantu abazosusa ingane kumathuphu bayifake esibelethweni Ifingane ulifake eliduku ifingane usifake isikete esikhulu kodwa imvu bese kufika umkashabalala efakele ibhluku kuphuma umntwana ithi Bible amazinga sakhe isibeletho uma esakha uphenina uleya usajabula ukuthi uyena oletha amadodana la ekhaya ithi Bible yazule waze wathi nencekazi yami ayikuzalele eJakobe wadonsa incekazi yazala waphinde waya eGraham wathi awusenaze ngizale ngisho incekazi wena ungazali ithi Bible noRachel wathi ngcono nawe wena ncekazi yami wena uyisebenzisa lala nobaba ukuze izingane zakho kuyakuba ngezakho wena usebenzela mina ithi Bible incekazi kaRachel yathi mayilala yabamba yavuka isikhulelo yalomntwana kodwa ayiningi nayo kanti uNkulunkulu uyamprepare ukuthi isibeletho sabo sakhe singabi useless sihlale ama-tribe ayi-2 the most powerful tribe of Israel. Ingathi kuyaphansi kancane ingakho phela uJosefa noBenjamin ungeke uzibahlukanise ngoba 1 baphuma esibeletheni esisodwa number 2 nangendlela abavele ngayo inzima Shabalala bayibamba nje uRahel okokuqala kwavela uJosefa kwavela umuntu ongumprofeti ozochaza amaphupho kuneyibelethe emingahlanu ubani ereservelwe abaprofeti hayi kusazonensisa ujwayele phela uNkulunkulu ubancisha abantu ingane ukuze ezohlalisa abaprofeti
iyangane uzokuxoxa ukuthi wayengena ingane kodwa kwathi sekudingana umprofeti ingane yavela ngoba ayiveli ngendlela nje uneyibelethe ngadedelwa ngenxa yokuthi zinisibezele abaprofeti ikhona basela Hallelujah. Una 5 years nje ungabathola abantwana washada yini no esakhe isibeletho nasilinde umprofeti ikhona bakuncwazi lithi iBhayibheli wazalwa uJoseph umezala uJosepha waba umprofeti ochaza amaphupho ikhona bazala ngoba ungacunyiswa lokuthi umprofeti kanti awuzazi ufola kuphi siyathola ka-40 siyathola naka-40 kodwa kangikho lapho ikhona bazala amen iBhayibheli umezalwa wazalwa kanti uzoba umuntu ophuphayo okay ithi iBhayibheli wathi na17 ube bekunesikhathi bezoyichaza lento eyinamba ka 9 emfihlakalo yakhona alibonga igama lenkosi ithi iBhayibheli uthe mase na17 waqala waphupha alibonga igama lenkosi ithi iBhayibheli umephupha waphupha inyanga nelanga limkhothamela okusithi uJakobe nonina wayezokhothamela uJoseph lithi iBhayibheli walala wavuka ngakusasa nephupho iy'thunga zabafowabo bonke bo-11 yena oyisi-12 zikhothamela isithungu sakhe lithi iBhayibheli bamzonda baqala wathi uyise emthume kubo ukuthi akabambisele ukudla ayobabheka ukuthi bahlezi kahle yini lithi iBhayibheli baba nomona bathi bheka nansi inyanga amaphupho kwesiyithathe siyibulale siponsile amaphupho akhe azoba yini lithi iBhayibheli bamfake emgodini lithi iBhayibheli bathe bemfake emgodini bavuka uRubheni ngoba ubagade abantu abawoRubheni abama-caretakers those people are dangerous ngoba ama-corporate basayida ngapha nangapha bakhona kwabantu abahlebayo bakhona futhi esayidini lapho lithi iBhayibheli wathi uRubheni no asingambulali miyekeli la ngoba efuna ukubuya ngakusasa ezomkhipha bese yambalekisa kodwa ade nabo ukuthi akabulali caretakers are very dangerous ikhona bazalwane lithi iBhayibheli hayi basuka omunye wathi no asingambula nansi inqola yama-Ishmaelites laba abadayisa ukudla ney'qhila asimfayeni kulona lithi iBhayibheli wathatha wayomiswa wayodayiswa eGibhithe uthe mefika eGibhithe kanti umuntu owehlukile kunazo zonke izizwe ikhona bazalwane ngoba phela yena wayese-circumcised alibonga igama lenkosi lithi iBhayibheli uma emile lapha ethengiswa igqila-ke phela zangayithengiswa igqokile zayithengiswa izinqunu lithi iBhayibheli emuhle njenganamshi lithi iBhayibheli emuhle emile lithi iBhayibheli wasuka umkaPotifa wathi no baba ungasayithatha ezinye thatha lesi ngoba ebona into ehlukile kunamanye amadoda ngoba bazane sihlukile ngenxa yokuthi thina sise-circumcised liyinkinga ikholwa elingekho circumcised thatha lo circumcised ngoba bonke laba banayo lo usuka yedwa nje oh glory to Jesus why be-circumcised uma beney'nsuku eziwu-8 number 8 it is the number of new beginnings so akwazi uqala izinto ezintsha besane-14 besanezinto zangemuva so bakufanele babe-circumcised kusuke bonke ama-general cases kusuke yonke into lithi iBhayibheli esikhathi besikwa i-14 kakusymbolize ukuthi basusa yonke into yama-general cases ukuze uma sebeqala the new beginning after number 8 baqale be-right hayi igama lenkosi abezalwa uBenjamin Lasikhona lithi iBhayibheli basebhetheni basemkhoneni kaNkulunkulu basendaweni kaNkulunkulu kanti lo uyasikwa and usikwa nje sekubuhlungu nikhona bazalwane usikwa usikela ukufa lithi iBhayibheli bishop kwafika isikhathi sokuthi-ke manje sekufanele aphushe lithi izwi laNkulunkulu kwafika imidwife yathi akaphushe alibonga igama lenkosi kasha kanjani awunathi imidwife yasezulwini memezela ukuthi bandla likaNkulunkulu phushani ngoba sesekwi-end time okay sekuyisikhathi sokuthi umntwana azalwe sesiphelile isikhathi manje so KGCC no LVDC ayinobani bani sekuyisikhathi sokuthi manje kekuzama umntwana it is the time to push. It is the time to push. Oh, it is the time to push.
ingakho phela manje uvuka into uNkulunkulu amazulu ayasikwa ngenxa ukuthi asikho isibeletho esiredi ukwamukela lo mntwana. Angibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli esikwa kabuhlungu esikwela ukufa. Lithi iBhayibheli uthe mawudokotela umphefumulo ungakaphumi wayiqamba igama ingane wathi uBhinoyi. Angibonge igama lenkosi. Amen. Uyiqamba kanjani igama ukuthi uBhinoni? Ingoba le ngane lifike esikhathini la khona izongibulala. Ngamanye amazwi ngimqamba ngobuhlungu bami, ngimqamba after my bitterness. Waqamba ingane ngobuhlungu efa. Nikhona bazalwane? Wathi uBhinoni. Kodwa uthe isizelwe efile yena. Angibonge igama lenkosi. Ithe isizelwe efile mpostoli wami. Lithi iBhayibheli ubaba wayo wanganaka ukuthi ufe yonkosikazi kodwa wanaka lento ezaliwe namandla ayibonayo phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli wathi ngizwile likaBhinoni bekhulunyiswa ubuhlungu wafa kodwa manje khona uNkulunkulu into ayikhulumayo ngalo. Awukodwa futhi. Yebo yena bemthanda kodwa wafa. So angisenandaba nalo bekhulunyiswa ubuhlungu kodwa manje sengifuna ukukhuluma into yasezulwini. Wena uyena uBhinoni wena. Wena unguBenjamin. Kodwa bakhona uBenjamin namhlanje sisho. Oh, the son of the right hand. Oh. Wathi wena uyona ubuhlungu. Wena unguBenjamin. Wathi wena awuyona inhlupheko kodwa wena unguBenjamin. Awubona lokhu mawakho aqambe khona ehlukumezeka kodwa wena ngithi unguBenjamin. Waprofetha phezu kukaBenjamin. Wathi leli gama elithi Benjamin lisho the one who survived. Loyo osurvive ekufeni. Ngamanye amazwi uBenjamin wanqoba ezelwe engakalwi ngisho impe yodwa. Ngenxa yezwi lesiprofethi elisuke lakhulunywa ubaba wakhe. Lithi iBhayibheli wathi uJakobe ngiyabona lo bekhulunyiswa ukufa kodwa wena ngenxa ukuthi uthe uma wakho efa wena wasurvive waphila. Ingakho uBenjamin nomaphi la kade ngena ele khona ubethi noma beshibewa ngapha nangapha kodwa mina ngizoqhubeka ngiyibambe. Ubena na ukuthi khona abawayo ngapha nangapha kodwa noma na ukuthi la ngizolo ukuthi ma-survive asibuyela uMose emuva. Tribe of Benjamin sibuyela sine message. The tribe of Benjamin ilephela umfundi incwadi kaNumbers elithi iBhayibheli uMose uma kusempini kuhamba noBenjamin noma ngabe isitha sihlasela kangakanani kodwa uma kuhanjwa noBenjamin asikwazi ukufa. Ibandla likaNkulunkulu liyafa kangakanani sekusuke kasuke i-element kaBenjamin. Wathi kwasuke i-element kaBenjamin ibandla likaNkulunkulu liyafa. Lithi iBhayibheli yathi udimi likaBenjamin yathi zihambile zayolwa kodwa sabuya siphelele sonke. When you study this book uzothola ukuthi kukhona abanye ababuyingalo bengenazo kodwa kwakho ukuthi baphelele. Noma yona ingane ingasekho kodwa ngibuye ngiphila. Noma lomunye ongasekho kodwa ngibuye ngiphila. Ngisho nethiwa ngibuye sengihudulwa kodwa ngizokuthi ngibuye ngiphila. I am the tribe of Benjamin. I fight for survival. Noma ngasema ngalo noma ngasema mehlo I will keep on fighting because the spirit of fighting is within me. Angilwi ngezandla noma ngasengaso kodwa ngizoqhubeka ngilwe ngoba amandla okulwa angaphakathi kimi. Ukubuyisizwe sikaBenjamin abususungumile ngalenyawo ngoba namhlanje amazulu azothuleka the power of the tribe of Benjamin. Lithi lolu dimi noma sishayiwe indlebe esingasenazo kodwa bona sibuyile.
Benjamin, we are the first of Benjamin. The one that fight for survival. No matter what, kwa umabuza umuntu wakaBenjamin ufika khashela masabengene wayeke uBenjamin uma kuhlasela isizwe sama-Amori lithi iBhayibheli ayemina ama-Amori ehlasele ecijile nemikhondo ecijile namamahawu lithi iBhayibheli abaLevi babehashela amahawu beshaya amatrumpet lithi iBhayibheli abanye babeshaya uphondo lithi kaNkulunkulu emvanga abaLevi engomini kwakulandela isizwe sikaBenjamin ngoba awukwazi ukususa uBenjamin kumaLevi awukwazi ukususa uBenjamin koyandisa amasofa because kufanele kuqala abaLevi phambili kuthi amasofa bese kulandela abantu benu kufanele kuqala abaLevi isayikhala ama-worshippers again kufanele kuqala abaLevi ahlangane namakerubhi namaserafi athi bayengena inkonzo ingena ngo-9 bafike ngo-8 bezoshisa i-altare uneze bebika bophala bokhusa rakatokopela bakusika from above. You're coming to me saying, you know, let me get them some of your police. I shine around this. Woman, shine around this. The prophets, the person, the staff.
Mendoza, Temo Ozila, Pumas Electrosibra, and Home, Exibra Apekesa, Serutas, Ecluse Helitaso, Epilepos, Case, Rendos Patus, Reposa, Simando, Cosipre, Ecluse Helinai, Rendos,Ehesuna, Elif, Apesute, and Osehelia, Zebrus, Canabis, Helia, when the apostle takes the stand, Mama apostle, Mela to set the ground. Sengifikile ke sengiyathandaza bese ngiyasika. Uma apostle bema bamela to set our circus ruin. I'm taking it from my father. I'm downloading it from the heart of the Lord. If you delay, you'll be in the honors in theological studies, but you'll never find what I'm talking about right now. Oma, I'm the chauffeur men and women. La. The chauffeur. Facebook, they are making the understanding. And the two by the band, you Pentecostal church, your Pentecostal churches, I pull any move. But when you study the word, is 2,000 years. See, 2023, man, you just not going year 2000. But the Pentecostal churches are busy. I'm in the I'm getting is a prophet and apostle. But busy, but it's a kind of person as an apostle and a prophet. But I'm busy. I'm a full look acknowledge the apostolic move and the prophetic move. Yatuba. Uma Sabume Oyandis by Shire. Bese Buma ba prophet ba Pagamisa Induku. By Pagamisela Nindu. Bavula Indlela. They are opening the path. But propheting Bible colleges in Begala, who come in there and they full in there. Asikho isikole soba khona umprofeti engekho ebese umprofeti emva komprofeti kuma umpostoli, the one who governs everything lese ngibalile eqala. Uma efika umpostoli uyaqala mandose helma uyaqala asheke ukuthi umprofeti uyenze ngendlela yini into kodwa uNkulunkulu usuke esevele Sikhathi sinala ngiprepare kodwa ngilungile ngoba le ngikhuluma akuyona le ngiprepare bengifuna unidla noma terminology yesiGreek ngesibheke uma bantu baNkulunkulu sebemile abapostoli ngiyacela namhlanje uqala ubahloniphe ngoba umpostoli uNkulunkulu akahlali endongweni noma ngayiqala kanje uNkulunkulu akahlali maphi endongweni ingakho wayengeke azafika ahlale eJerusalem akhuluma indonga zithi sengifikile ngizomhlenga kodwa kwafuneka athavuse umpristi omkhulu the great apostle uJesu
So uma uNkulunkulu esehlile udinga umpostoli ozofike angenwe uNkulunkulu bese yagovernisha, because the work of the apostle is to govern the church. So in other words, umthuka abanye oyigqoka iy'kete ezinde bephatha amabhayibheli bathi bayafa, bathi bayezulwini, bayesihogweni, ngoba bebebhizi bethuka uNkulunkulu bengaboni ukuthi uNkulunkulu sekumuntu. Uma umpostoli ke uNkulunkulu esehleli kumpostoli, yingakho uzomthola umpostoli ebhala u4 bese nithi uyayitshela noma uyisitabane ethule nangquma ndunusa nishaya ithumulo. Into emenza ukuthi athule yingoba akareviveki noma akajabuliswa yilento nekujabulisa uhlelwe uNkulunkulu. Ngabhala u4 kwenye inkonzo ngimenyiwe, ngithula uNkulunkulu ekhuluma nami, baba ngathi mangiphuma bathiwa lo mfana yigay. Isono sami ukuthi ngekho ngibhala u4 ilenza niyachaza. Yingakho akekho umuntu othukwa udlula umpostoli. Now bese ke emva kwabapostoli ebese kuza the tribe of Benjamin. A tribe of Benjamin ilandelwa a tribe of Judah. Tribe of Judah ilandelwa a tribe of Issachar. A tribe of Judah or a tribe of Benjamin, a tribe of Judah, a tribe of Issachar. Why Baba Dokotela sithi Issachar akasazi? Issachar ugade ukuthi uma sekuyilesi sikhathi nakhe kumele kwenzeke. uNkulunkulu esenza nje nakhe kumele kwenzeke. Yingakho bonke ama-tribe asalayo uma usuvula i-New Testament, ngoba kwi-New Testament akhona ama-tribe asalayo kuka-Israyeli, kodwa awasalanga wonke ngoba asizwa ngoRubeni kwi-New Testament, kodwa siyezwa ngoJuda. Uma uBhathileyo engasaboni ukuthi Jesu indodana kaDavide ngonyama kaJuda ngenze njani, yawu-ke kusho ukuthi siyamthola uJuda kwi-New Testament, and siyamthola uBenjamin kade emchaza kwi-New Testament ukuthi uvela kanjani umprofeti, and siyamthola u-Issachar. U-Issachar simthola izazi eziwu-3 zaseMpumalanga ezazazi ikhathi ukuthi le nkanyezi le uJesu lo umsindisi uMesiya lo sefikayo. Wasala only 3 out of 12. Shuthi 9 wonke wafa, and lo 9 lo nguwo lowadayisa uJoseph. Lo 9 wonke lo wasalayo kwi-Old Testament yiwo lo uvumela nje asimbulane, wasala lo 3. Yingakho noJosepha uma engabayivezi bafowabo ebanikisa ukudla ukuthi abahambe, lithi iBhayibheli wanika isiliva eliningi uBenjamin, wafihla imali eningi kuBenjamin. So lezi zizwe zo-3 ayishiyani. Manje nginenkinga kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi uNkulunkulu bazana i-order yebandla asayihambisi. Namhlanje umuntu ungena umzalwane 2 uyagcotshwa ungumshumayeli, 2 uyagcotshwa umvangeli, 2 uyagcotshwa ungumfundisi, 2 uyagcotshwa babiza ngani umongameli. Usuke siyaziwa ukuthi ubizwe liphi. So manje sizogcoba umshumayeli kanti awuyena umshumayeli, uyasilibazisa sifuna umpostoli lo kuwe kanti wena umshumayeli ubambeke, upostoli kubambeke emshumayelini. Sizogcoba ngenxa yokuthi la esontweni asibagcoba abantu abangashadile, asibagcoba abantu abangenawo 40 ukuthi ababe ngabefundisi. Sizokuyeka nje yonke leminyaka simove kaNkulunkulu yonke leminyaka sivalele umpostoli kumshumayeli ngoba nange emncane. I wasted money, but I'm grateful to God ukuthi ngazalwa eAfrican Gospel ngoba ngihlelekile, angiphaphazeli njengalabo abasindiswe ematendeni.
but I wasted my life ngenxa ukuthi kuningi engabe ngakwenza ukube ngathi mangizalwa ngazalelwa kule level ngazalelwa kule calling ngangathi level kule calling engikuyo kuba bonke lokho esingifundile yonke leminyaka ngabe iningi into ezemva kwami ekhulumayo ingakho ngathi mangibhabhadiswa ngabhabhadiswa nabantu abangaka kade beshunyezwa yimi emvuselelweni engangibeki yiyo ukuyobhabhadiswa. Umpostoli wama phakathi kwabantu walandela uBenjamin. Into enza ukuthi uBenjamin abeke i-tribe sesiyathandaza noma singasoma sinike inyanga. Into babudokotela enza uBenjamin abe tribe that fight for survival. Akayelweli yena kodwa ulela lento ayiphethe ukuthi mayingathukeki. Ngoba wantu wanqotha uBenjamin ukuthi nqotshwe uNkulunkulu wabo. Into esenza ukuthi sivuke sishumayela noma kade besithuka besibhale ema-TV besibhale emaphepheni kade ngidumile nje ku-Facebook kuthiwa ngumpostoli onjani unabazali bawu-3 ngempela kodwa uNkulunkulu mningi kuphume ebandleni hayi ngihamba bawu-3 imina unkosikazi wami ingane yami no-keyboard player simqasha simkhokhela 350 ngishumeza unkosikazi wami nendodana yami sibawu-3 baphumile abazali benomama mina abadala ebandleni baphuma nosisi abadala ebandleni baphuma bahamba elakekhe ngamvalayo ngathi hayi ngimsana ukuhamba no so kade ngithuka ku-Facebook kuthiwa ngephasika lakhe simbonile ebiza ama-powerful guest kodwa uwabizela abantu abawu-3 ngathi yes bebo-3 bathi hambe uyofunda eyunisa abazi ukuthi ngifundile sona wena nje umuntu ovele wathi ubize obanake engafundile ufundile ihlakaniphile futhi kabi ingakho nginenkosikazi ukuthi ngilambisile ingakho nje ngeke nginukelwe ayikho intombazane enginukela ethi nami indoda yami nami angibangwa kuma-message ngilambisile la ngihlakaniphile so bangithuka-ke bathiwa nginabazana abawu-3 kanjani umpostoli ngishiye phansi umpostoli ngihambe ngiyobhalise eyunisa ngifunda kanti abazi ukuthi ngathisha mina ngangizoba yini nesi ngizama ukuba uthisha nakhona kwabheda ziningi izinto engangiyizama zibheda so lo wayethi nje angihambe ngeyunisa ngavele ngamshiya ngoba ngangifuna naye kuyakhona manje le nto kaNkulunkulu yangikhipha namhlanje nginonkosikazi oyi-graduate honors degree holder ye-GIS. Abanye abazana ukuthi i-GIS yilaba abadweba imihlaba njengoba nje njengoba i-logistics lasedazi no yilaba abadweba idazi ngokuthi ihamba igcine la yibo la njengoba kuthiwa nje khuluma ngemihlaba uhulumeni ayibuyisela kubantu yibo laba abakhipha imihlaba nangu ngicela nje abanye abawu-2 nje abawu-2 woza sengenza lento bese ngihlala phansi umpostoli uBenjamin u-Isakhari bese kuba uJuda phambili bese kushintsha abaLevi ishofa umprofeti bese kuba ama-prayers lawa agqoka i-prayer abanye sebeyithenga nje esitolo ngo-900 rand bengazi ukuthi mina isho ukuthini ngoba isiyaba ifeshini kanti inefihlo le ndwangu and zonke izizwe zika-Israyeli iphelele kulabo okhala abanayo abanye abayazi njengoba ibhaliwe nje la when you can google le mbhalo leyo izokuchazela ukuthi eyani le nto so once yalahleka kulezi zizwe zontathu ibandla likaNkulunkulu lifile ibandla likaNkulunkulu we are the tribe of Benjamin we are fighting for survival we are going to heaven may God bless you.
The apostle of the apostle. Sesiyaqeda abangcwele, sesiyaqeda ingasenyanga zami. Sesiyaqeda. The prophet is in our midst to address us. And after the prophet, we're going to wrap up and pray. Before Sunday, I want us to pray. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. But before we pray, in my spirit, I want the bishop to say something to us. I want the bishop to speak a word to us. Hallelujah. As the senior amongst us, as the bishop. Hallelujah. But the senior prophet, the apostle of the apostle, the bishop. Hallelujah. So I shall not call his hand and say,
sokhaya alokho angikhulumi mina kuphithizo abahosi kumele bekhona ungakhose sonto mhlale kahle impostoli noma impostoli ihosi iphi bekhona meseke kuhleleka kahle kwelihle igama likaJesu. Haleluya. Qaphela mlomo wami ukhulumani. Qaphela mlomo wami angifuni ngibheke into yasesontweni ngifuna ukuba sebengaphesha belwelile ulwandle olubomvu ungeliye mwaphakamisiha waliphakamisiha ngoba ngenxa yeciji ndumiso kahle sekumele behlabelele abehlabelelani kuJehova yashile kweli yami ukuphonse wempostoli ugoge yathanda nje ukuhlabela kwehlupheko ukuhlabela kwehlupheko uyamuzwa lo muntu obamba umhlabeleli uthi lo muntu uyayazi inhlupheko umuntu uyayazi inhlupheko ubona ukuthi lokhu uyayazi inhlupheko uyamuzwa funa umuntu ohlabela ukuthi uyayihlabela ngayikonda akayazi wayithosha nje layithosha konda akayazi langa kodwa mbona ophethe intande kadlala umzwe bambe microphone uzwe ukuthi hayi manje udemethi lona uyayazi indaba uyamazi uNkulunkulu umbona lo uyamazi la wase Jesu hayi kulungile kulungile ngakho ngikosi inhlupheko hayi bawabanjwa ngihlupheka umbona ungabambi microphone mbona la buthakahlala wabuyayazi inhlupheko uyakwazi ukuhlala kumakhesi njengo-Eliya bathi sangabulewa abaprofeti namsengisele nedwa bayawusingela futhi nomphefumulo bafuna ukubulala. Hallelujah. Stand in like a sign. Please don't matter what it is. I'm going to ngaba mazeko zakhe aphithisa yabona lokho ephithisa sephuma ihamba uyabona ungazi uyabi usulokhu uphuma uhamba sikashalishe futhi sizokuzamela indawo phambili susha inkonzo sekuselihlala usezivacant akwenziwa lokho bazalwane akwenziwa ke ngenkonzo ndaba esimama ngimxoxa ndaba esimama yabo mawufika unengelo sebakhona ethunyelwayo uma kuqala ubuhlungu nje ngoba isitholanga nathi isuke izomaka bhali register yabafikile mesiyahambisa uma sekhanjwa sekuzophunya sekuthumusa wenkosi yethu khona efikayo futhi isizwe akuyona leni kade ifikile ufike enye esizothatha iregister kuyaxatshana uma sekufika lapha sekuthiwa hayi ngifika neni list hayi kanje ubani ubekhona kuthiwa hayi mina ubengekho nayi mina engibuye nayo yabaphethile. Hallelujah. Ngikhuluma lo ndaba nje siyabonga izinto thanda kwelihle igama likaJesu amen ukuthi uhoste kangaka into evuthiwe ibambe kanti udlala kamnandi webhodi udlala kamnandi uyathinta ikhonto yasenkuyesizulwini lapho ngoba sesiyacingana lapha umuntu umethinta ukuthi ikhona nokusasojana lasezulwini siphume sihabulile umuntu hayi wena umuntu omhabulo ke mina umuntu omhabulo ngiyakwazi ukuncinda odengezini lakwamoya
abantu abadala bazoyiqonda lekhulunywa incinda lapho dengezinako moya ngiyayazi umuntu oyazi kahle impepho ngeke umphice khona nozalwa uyayizwa futhi nempepho mangeyona unqo ukuthi akusona unqo nomuntu kanoyazi impepho ayizwa ukuthi lena eqhuma izibe nama granules uyizwe lekubambe kuzima ukuyikhakha haleluya ubona ukuthi ubamba unqo wempepho haleluya so umuntu wazi impepho ngeke umphice uyazwa futhi noma kushiswe ifake ukuthi hayi akushiswa kungeyona sengifike mina mpostoli uZungu esigabeni la khona ngingakwazi ukufake uma engekho uNkulunkulu akekho ngixoxa nje indaba yalapha ngifike nje ngikhathele welizwe ngikhathele futhi angazi uNkulunkulu wami ngiphume kanjani ngikhathele nje kulezi insuku ngikayana nemali nje uma ngigaya imali webishop hayi ukuthi ngigaya imali mhlawumbe ukuthi amabhanoyi ngaya imali nje kodwa yena ukuthi ngigaya kanjani okwami noJesu kodwa ngiyagayela ungayifuni ukuthi ngigaya kanjani kuyena akusiwa amabhanoyi ungazoyinto ukuthi ngizokubiza nje mhlawumbe mina ngikubhekele ngebhanoyi thizeni angisile ukuzobhekela ngebhanoyi thizeni kodwa ngiyagayela masakhathaleke ngithiwa ngiyakwaZulu-ke ngithi shwi kwaZulu izolo ukuthi ngehleke ngibuye ke kumele sibuye size enganeni phela nomama uyabona khathaleke ngento ongayazi ngilala ukhe ngusha ku-ignition ngithi ekuseni sengifuna ukuthi ngifuna ukuphuma kancane emoto yayo ukhiya ngibona uma ngifika hayi ufakiwe nje unjalo abantu obekhathalekile kodwa kwanento lokhu isiphusha ukuthi asisondeleni uma ngingena lapha eminyango nayo ke la indaba iqala khona ngixakwa intuthu izwile ngixakwa intuthu yani xala lo prophet intuthu yepresence kaThixo ela balekile uma ufika endaweni uzuthi yazi uNkulunkulu akekho la ngiyaqopha kwamanga kodwa kwamanga la kodwa into yokuqala wena i-end hayi uNkulunkulu khona ukhona uNkulunkulu ayisindi inkonzo siyakhanya thanda ibani siyakhanya ibona ikhanya iphelelisiwe uyabona ukuthi amalamba ayisikhombisa ayakhanya lapho kuphelele ubuye ke welizoba angikhulumi ungekho njenge-host yes ukuthi hayi uNkulunkulu khona lapho kuphakathi kwabantu inkinga into eshaya abantu these days ukwazi ukufika bethu uNkulunkulu khona engekho sisedlala ama-gimmicks sithi usekhona engekho uNkulunkulu hayi bafowethu ake ukuthi uma engekho sibeke phansi ama-microphone sithi uNkulunkulu awukho siyakucela senzeni ukuze ukwazi ube khona phakathi kwabantu futhi ubuqili osebamba amakholwa umuntu uyawazi imhlabele livele banamandla ikitaza ama-emotions abantu sengathi khona uThixo ngizomba salwa yabo nje namna kunomhlabele ngubambayo nje ngithi bengani kuJesu engumho ike nina no ngithi ake ngibambe icilongo uNkulunkulu ngibambe nje bese kuyanyakaza ubone ngizwe ukuthi uNkulunkulu awukafiki kodwa lana sekunyakaza ngoba nje bezwa lezi ingoma mhlawumbe imnyazisi akumele ukulwela ukukhonza uyizwe ipresence noma athi unikezwe ithuba kuthiwa wazothandaza ungafika uqamba manje ukuthi usukhona engekho kusho ovela ukuthi baba wethu ongcwele sesilapha phambi kwakho siyakuzwa ukho kodwa bese ngenza ngani ukuthi ube phakathi kwethu Ngesamesana siyabonga ndodana for the great vision akakubambela umama wakwakho phela lithi umama wakho ke la esewakhekile lekheli wakhaya basesibili mama la phambili ngikhulume uma ngifuna ufocus kahle ulale uyokurecord akwazi ukubamba lokho okuyokusebenzela mawusendleleni ikhona microphone lapha engingamnika yona
phakama lizume ngenyawo ube khona lapho. Because I've got a question for you. Right there. Who is Benjamin? The tribe of Benjamin is the son of the right hand, the last born of Jacob. Benjamin is the son of the right hand, the mighty wolf that devours in the morning and prey at night. Benjamin is the son of the right hand, the mighty wolf that devours in the morning and prey in the evening. Jesus Christ. Benjamin is the son of the right hand that devours in the morning and prey in the evening. Ningiphathele yena. Nenze njani? Uyahlupha yena. Kodwa ningiphathele yena. Icacade. Into enzo umzali ingane mayithanda kathuli. Uyayibulala nje ngenduku. Uyayitshela kube ngathi ngelanga ngimfuna ngiyamshaya. Futhi ngihlangi ngancane ngishaya inhlekisi. Futhi bese ngimbeke into emgoqo, ngibeke imgoqo. Yokuthi uyoweqa lona lokufa nokufa. Kodwa once uma nginganqoba ukuvala umlomo, ithi we impilo yakhe iyoba imess. Ngoba umzali othanda uyakusola, usola into usola. Umzali othanda ukusola nange-status, akusola nange-status. Akusola nje, akusola umzali. Akusola umzali ukuthi bengingameli inhlebe uyigunde ngale ndlela. I-right-ke kodwa le, i-right. I-right ushayeka. Umzala sola sobengameli uyigunde ngale ndlela. Akashaya. Akhoza umzala athi umefika ishethi, alifika inkinobho la mana la. Athi umefika umzala inkinobho suyiqaqe emfana vesipho, afike ethi siyalifasa ke ishethi la ekhaya. Alifasa lithatha lithi thaqa. Kuzothi thaqa. Kuba umzala. Ekwenze futhi aphoxe phakathi kwabantu. Phoxa phakathi uzuda yazi ngiyazeka. Umzala ngoba mshaya iphimbo lomzala laphula. Susungelwe uThixo. Umzala sola noma yini umzala. Umzala abeleki ngakhoze ukuthi yini uhamba lesikhathi wangabuya ngalesi sikhathi umzala ukuthi yini kwenziwa yini athi umeqeda abayeke abanye abantu angadile nawe ngesikhathi edile ecanga ungamjabulela umzala ohleze connect comfort akusi umzala lo uyabulala. Phela Bishop because ngeke lapha ngisabhonga usebhongile ndodana ngiyahlula nje bese kuthula into yakho ubukhona uNkulunkulu ngithi yabona into mayingigoqanisa isho ukuqede ehlalweni isibi noThixo bese sibuye sihlale njengengcwele sibuye sihlole sithi uza kahle la mfana hayi akukho lokho ususe moyingcwele nababo ku life nje benze bengakunaki lokho ngoba ungasifaka isikhuluko ekukhulumeni nabo ayitho sibona nje abantu abadala sikona ukukadela khona lokho ngoba uNkulunkulu wasipheka isikhathi esiphekele ehlanu wasiphekela khona lokho ukuthi isikhathi lo akuyikho lokho okay nakho kuyadleka hayi moyingcwele uphela sefuni efinike kuyabhedeka ke vele mawusefini nje uyakuvike kwabafu uyiphethela sihlala khona lokho ukugada kuyikhona ngoba njengoba kuma lo msebenzi ayinto yakhala njengoba bezonkokana bezoma asifuni sithi mase siflathela kusale bonakala eKingdom of God. Sponsor benenkinga ngathi ukuthi Sunday usune problem yakumele iqale phansi ulungisela abakhona futhi uzophishwa manje umonakala so kumele thina sizelele lokho kuzogada lokho ubodwa hayi bafana ningayibambi ngale ndlela hayi bafana abenze once wayibamba ngale ndlela iyonakala oyigada ohamba ngapha mawuhamba silaphela khona lokho akuhlala ukuphekwa uNkulunkulu ehlala bengilapho weshabalala yokuthi ngisizeni akusho mina ngincengwa yezulu ningiphathele yena inini enginethembayo ngaye ngithemba nina ngaye ukuthi nincancathe uzofuna emkhuba eminingi ke nje avele benayo yasezulwini aphila nayo okumele mina niqikelela ukuthi uma sekhambe ethi uyayiveza mina uzoyithulula okunye nikusefa ukuthi kuyikho noma kusekho
Lapho nje obebiziwe ubizela izinto zabantu beministry. Yes. Ena ubizela abantu abadala but ubizela the young generation. Yes. For the radical right now. Yeah. Kanonde koganda mazina nikumanda. Kapeli onke tamas. Inutani na mativana. Kama nukanina. Muzikama matama. A radical threat now. Ile ethi mayiqhamukela la njengoba kunoto. Uma kuthiwa asiphumeni lana ayibuzi. Yeah. Kodwa vele iqonde khona yenze lokho. Yes. Yilo sosizukulwana obizelwe sona. Lesizukulwana obizelwe sona siyahluleka. Sikuthaka. Yes. Yingakho kuyomele ingadeleke. Yenze njani impostor? Yeah. Impostor ingadi. Isiyamsiza mfana wami ulalele ke. Lalela. Bana lapho bese kwamba masekhaya. Ulalele noma kubuhlungu ulalele ko. Ulalele noma kubuhlungu. Uyawazi ukulalela konke noma kubuhlungu. Ulalele uzowasho ukuthi kubuhlungu kodwa bese ulalela. Lalela. Ngoba bokutshala khona babengakujukisa. Ngoba isigaba esengekuso Shabalala sekuyisigaba sokuthi ngibagade laba ompostoli ugoge abathi bebiziwe benikwa into kaNkulunkulu ngibagade ukuthi mayihambi ingabi nawo amabala ngoba ngesikhathi manje yaba namabala nathi siba namachaphazela kuthiwa nathi sithule sathini. Yes. Yeke mnaShabalala ngidlale ngani sengisebenza iminyaka engaka more than 16 years ngikwiministry. Bese ngizodlala nini? Izongconisana ngeyamabala. Awungeke khona lapho. Kumele ngikwazi ukumtshela noma ngisondele ukumtshela ukuyikhona akusikho lokho. Angiyakutshela akusikho lokho. Wozokubona futhi ukuthi akusikhona. Ngoba ngilwela ini? Ngilwela ukuthi nama ngifuna ukubale ngibe namachaphazela. Ngoba uyabona njengoba efilile wahosta wabalala. Usuphakathi nawe. Usungionile sebonakele awusanadab lapho yophuma. Yabona nami njengoba ngivelile nje nami ngisenadab lapho la. Bekumele ngivele ngingaveli kwaseqaleni. Ikhona bekumele nginquma ukuqasha kwaseqaleni ngoba ukungena kwami sekho ngisengivalele khona. Sekumele ngazi ukuthi ngiyaphimisela ngiyaphuza. Okay. Sosuka ke lapha mase uyaqhubeka mfana wami. Umuntu umebiza uNkulunkulu ufike embeke. Umembeke uNkulunkulu ufike amvusele umprofeti wakhe. Yes. Amen. Nikho ufika amvusele umprofeti wakhe. Angakhulu umprofeti kaNkulunkulu mina. Ngisakhuluma umprofeti wakhe. Njengoba biza uMoses wamvusela umprofeti wakhe uAaron. uAaron wayengumprofeti kaMose. Awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungenayo umprofeti wakho. Akusi umprofeti wecrowd kodwa wakho. Kunomprofeti womuntu ethi noma ngokaNkulunkulu kodwa abe umuntu ongeyena owecrowd odila nawe ongathi noma engafika kwi-tribe of Benjamin akafike ebamba ipulpit kodwa udila nawe. Dila nawe. Uzokhetha ibuke yonke order kaNkulunkulu athile nawe. Dila nawe. Umprofeti wakho. Hallelujah. Amen. Bese kuba nomprofeti walombono. Ovezelwa ngombono. Ahlale efike letha ama message hayi konjani uNkulunkulu usethi ye kingdom of grace. Usethi njalo uNkulunkulu ngetribe. Amen. Ukhuluma uthi manje ngetribe kaBenjamin. Umprofeti hlala akathula uNkulunkulu lokho emxoxelile. Emxoxela nje akamnika ukuthula. Uyazingela ivina ngama message ngoba kumele ekhelile khona. Kumele shi. Bese kuba khona abaprofeti abakhona ke
uNkulunkulu abahlakaza isuke ba-operatisa ngokuhlukana kwakhona bekhona ehlanganweni nayo yonke into. Then ngesikhathi uma bekhona kumele kube khona abantu abaseduzane kwakho ababizwa kuthiwa ama-elder. Yilaba baphilisela kuJerobhowamu uma engasekho uSolomoni. Ibona labo-ke ababengama-elder ababemisiwe abaphristi. Uma bephilisela indodana kaSolomoni uJerobhowamu bathi lalela-ke weJerobhowamu, njengalokhu baba wakhe iJoka walenza abalikhulu, nawe-ke wakho bekulenze libe likhulu, ungalenzi libe lula. Wabese kufika ntanga yakho uJerobhowamu bathi ke lalela Jerobhowamu, njengalokhu baba wakho iJoka walenza abalikhulu, wena-ke lenze libe lula. Walalela ntanga aphimisela wena madoda athi sinesabelo sile emzini kaSolomoni, sinesabelo sile emzini kaJese, sinesabelo sile emzini kaDavide. Ngcono sibele ematembeleni eIsrayeli. Ukubamba umyalelo esimtshela wona njenge Geleze smoke here. Geleze smoke siyashula. Ugijima smoke. Asihambi sodwa sigijima with an angel. Sigijima kule ndawo yamashini. Umasha njengamasoja. Oh yes, So uma bantu, let me just put this, uma bantu beyohlangana to this gathering, it where uNkulunkulu ezodedela izinto ezimystery. Yeah. And kuzala izinto that engeke understand abantu. Yeah. Again, impostoli uzungu. Grab the sun. Uyibambe ingebiwa lemfana angebiwa lemfana. Ingebiwa lemfana. Uma silwa thina nawe. Welizwa silwi nawe. Silwa nento uNkulunkulu ekwenza. Ngoba into there is upon your life. It's beyond ucabana kwakho.
You are not just a minor prophet, but God has appointed you as a major prophet. And we said for the nation, because even when I will take an answer to the kings, delay, because every time the prophets they've got income. So right now, in season, njengobalento kaThixo izozalwa lapha ingezizathu kwakhona kuleli bandla prophet begin bantu abasha balapha into ozoyi-operator wena I don't know to this church hamba nabantu abasha wabo right but kufike nakho ukuthi right now uzothululela the mystery you will experience into that you will never experience in your life. Yokubuthixo yokuthesta izinto zakuma-archives izinto zalaphaya nakuma-archives ezizimfihlo ezivalelwe ngasidedelelwa nombani la kuzobonakala ubana bangangibambela le band so that ngidemonstrate lento bebambe ibhena bebe bawu-2 mana wena la uzami nebhena nibekela ibhekele ingabhekeli through you God is raising the prophet oluhlobo oluzongala lube yiministry in the church. Yes. What kind of the prophet? Hezekiah chapter 1 verse 5. I saw the creatures. Yeah. Uma ngibona the creatures ngabona enye nobusobo bukhosi engiyaba nobusobo bomuntu engiyaba nobusobo ngonyama engiyabusobo nokwenkomo kwahlangene ngamaphiko kodwa amanye ayengahlangananga kwakunamehlo ugijima ngamasondo. What's that? Kuzovuswa abaprofethi ezizethi ngabona mese kuba nomprofethi ozoma la ayigrowishe lento ingabonwa yibandla ayigrowishe why a prophet ayigrowisha ngekho yagrowishwa mesiyathatha uyaphendula kaniphendulela yona sesiyayikhulumisa bese siyayibona ukuthi le nto ingekanje iyohamba kanje iyobonga abantu abaluhlobo olukanje. Afikho njelana kulenhlanga ukuthi kuzoqoqwa uBenjamin wasandulo no bathi kuzovuswa the tribe of Benjamin of this time of the empire revival. We will operate to another dimension. I'm a prophet of a Simon is driving a Benjamin and to yourself thank you, but we are about to see the generation of Benjamin of their time revival. Magabiko!